Sanibona, ngiyathemba siyaphila bafowethu. Bafowethu lana ngaphambi kokuba ngiqhubeke nodaba, ngizocela nje ukugcizelela okumbalo kokuthi bafowethu ngale video akekho engimowisha incazelo. Akekho umuntu engimowisha incazelo. I-relationship eyami nabantu bami. Akuyona eyomanyanyisa. Okay bafowethu, so ngale video le yokuthi kugculiseka abantu ngemibuzo ababanayo kanye nezinkulumo ezinhle abayikhulumayo ku social media. Bafowethu laba nibabonayo la abantu bami. Okuhle usamke usisanda. Lana ngizogcizelela mayelana nesikhathi ukuthi angibi nesikhathi enough for okuhle ekubene undlonkulu. Angibi naso isikhathi enough for usisanda. Ngiba nesikhathi esiningi sesamke. Okay, before ngibuyele emuva ngicela ukuthi ngiqale nje ngiphuthule kuyona le ndaba. Bafowethu ezinye zezinto ziyenzeka singayiposti online. Okuyiqinisela imsulwa mayelana nokuhle. Okuhle umuntu oshintsha-shintshayo. Kusasu right, kusasakekho right, kusasujabule, kusasudiniwe, kusasunje. In fact, unama season. In fact, usamke ngendlela ayiyona kimi. Mengithi samke idali usamke uhleze iphapheni. You see, uhleze open, uhleze ehleka ngaso sonke isikhathi. Angisho ukuthi kumele ehleke ngisho into engekho cha. But umuntu ohleze open, if ngimtext okuhle kwesinye isikhathi, in fact uphendula nje kuba ama short messages, into engathandwayo wonke umuntu okwe relationship nomuntu wakhe. Uyabona? So bafowethu ko hard ukuthi ungathi ufaka imoral yakho kokunye. In fact inhliziyo iyabhodla, uvela ubone ukuthi ayishingeke. No, like angamcini kakhulu, sengiyozwa ngaye mawuthi unethuba lami. Ingakho kuboya ngazi ukuthi siba sincane isikhathi sa okuhle kunesa samke. Singiba sincane isikhathi sa okuhle kunesa sisanda. You see, because okuhle umuntu onama season kusasunje, kusasunje. You see. So bafowethu akusho futhi lokho ukuthi cha akangithandi. Hayi futhi ukuthi mesuke ngekho nami usuke kusegange noma ikephi. Umuntu angimlandelela ngimgada ukuthi usuku wenzani ngasiphi isikhathi kanjani. As long ngakabikho into ekhombisa ukuthi ulahle itrust kimi ngawe. Ngisuke ngisazoqhubeka ngizokuthemba unless uzwenza something ezophambana nokuthemba kwami. So bafowethu ileso sizathu leso-ke. Kwesinye isikhathi mawuthi ngizoba naye ethu busy, but meyithi ngiyafika ngakubo akekho busy okuhle, you see. But ingabi nankinga because isuke ingekho into ebhedayo asuke yenza ngaleso sikhathi. So usamke bafowethu I feel like ngijezela ukuthi umuntu wami ngithi ngicela ukuthi ngibe naye. Yes uyaba busy usamke, but wenza sure ukuthi ngiba right ngakho konke. Wenza isifungo sami wathi sando sami ngiyohleze ngindawo ebuhleni nasebini. Sishada umshado wesithembiso, amagama asho uye lawo kusamke. Ethi sishada umshado wesithembiso ukuthi mina nawe sizohleze sindawonye kuze kuyovalo. Amagama asho usamke. Angisho ukuthi okuhle akusebenzisi yini lokho, uyakusebenzisa. But in fact usamke umuntu onamaphupho nezifiso mayelana nobudlelwane bethu. So bafowethu ngibuyele back before ngiye kusisanda. Ngizobuyela back la ekuhlanganeni kwabo. Ukuhlangana kwasamke no okuhle bahlangana ngokuthi ngaqala ngathandana nokuhle. Ukuthandana nami nokuhle waye emakhaya. Ukuya kwakhe emakhaya kwaphela unyaka wonke singaxhumani naye. Ingekho nje ngisho nemizamo izama ukuthi sixhumane emafonini. So I think usigwa ngabo match ngiqala ukuthandana nosamke emva ukuthi okuhle ngabe ngisaxhumana naye. Leyo nto leyo ke into engenziwayo nomba umuntu wakho awuxhumana naye sukela December, January, February, March. In fact ayikho ngisho into eyimessage oyithola ukuyena because mina ngiya overthink ngala idepend. You see inale mentality ukuthi if umuntu wakhe ekuthanda ngempela uyafunda lo muntu. Uno classmate engazama ngisho imizamo ukuthi mfethu sicela ukubhalisa mfethu message ngibhalela umuntu wami. I just want to remind him ukuthi how much I love him. So konke lokho akazize kwenze, yabo. Ingakho ngathatha isinqumo sokuthi no, angibe nomunye umuntu sathandana nosamke. Ukuthandana nami nosamke sawuqeda unyaka naye futhi. Ekupheleni kwalowo nyaka ila kwabuya khona okuhle. So okuhle angubali lo nyaka esingaxhumani naye mina naye. Ngenxa nje yegama lokuthi cha wahamba engithanda. In fact angikwazi akwenza emakhaya.
ukuthi wenzani nobani ngasikhatsini angikwazi ngiseThekwini usemakhaya. So uSamke uhleze ekhona for mina. So angisho kodwa ukuthi ngiyabaqhathanisa cha, but ngimvundulula mayelana nezinhliziyo zabo nendlela yokwenza ngenqubomgomo yokuphila yabo. So bafowethu yila ngabahlanganisa khona cause ukufika kwa okuhle sasingahlukananga mina naye. So if ngithi ngiyamala ngenxa ukuthi khona uSamke ngizothi ngimalelani wenzeni kimi. Okay, mawuthi ngiyamala uSamke ngizothi ngimalelani wenzeni kimi. Ngiseza kusisanda. Uyabona? Asikho isizathu singahle singenze okanye iqhaza elibambeka ukuthi cha nali iqhaza elingangenza ukuthi ngihlukane nabo bobabili. Kuphela ngazama imizamo ukuthi ngibahlanganise nangempela futhi kwaba nzima ngifuna ukungasho. Kwaba nzima okwangempela isililo sakhihlwa. Bakhala minye embizi. Kuphela nje ngathi cha abalandela inhliziyo yabo. Mawuthi babona ukuthi sebanele ngami it's okay. Ngizoku-understanda lokho bethola bese belandela lokho abakubona ukuthi kubalungele bona nezimpilo zabo. Babuya kimi bazosho ukuthi cha sesicabange kahle. Ngakubonga futhi lokho. Hayi ngoba mhlambe bakwamkela ngezandla ezimhlophe ukuthi cha bazokwazi ukuthi beku-understand ukuthi khona omunye umuntu okhona. So bafowethu iphutha alikho kuSamke. Alikho okuhle ukuthi behlangane. In fact nami ngeke ngisho ukuthi ngibeke iphutha cause nawe uwena upartner wakho ehamba isikhathi eside emakhaya ningaxhumani wawuzowenza njani. So bafowethu kokunye singablemana sigxekane nani okanye sibone ngendlela zokuthi nginaka uSamke kokunye kanti cha kungenxa yezinto engisike sibhekane nazo ukuthi okuhle akabi nesikhathi enough for mina. Okuhle uyaba free but engacabanga ukuthi no angibe neboyfriend yami. You see. So amanye amagama enwasebenzisa ukuthi uSamke uhleze available ayikho into abhizi ngayo. Hayi ngoba kunjalo. Njengoba bese ngishilo ukuthi senze isithembiso futhi naye. Okusho ukuthi uSamke yonke into esihleze sikhuluma naye ucabanga ifuture akacabangeli manje. Into esuke sikhuluma manje ucabangela ukuthi kusasa izosisiza abusobabili. So bafowethu ukudlulela phambili ngesigabeni sasisanda. USisanda ube umuntu obeconnected nosisi wami. Sukela besafunda beze befikele esigabeni sokuthi bayasebenza bobabili. So ukuthanda nami noSisanda ngathini kwaba umuzwa wasifikela ngaleso sikhathi sindawonye ukuthi kwenza ngokuzuma kahle kahle. Wayeqeda kusubmit into zakhe kusisi wami cause wayethe kunesikhala emsebenzini wayengakasebenzi kodwa sezoqala ukusebenza ngaleso sikhathi. Wamcela usisi wami ukuthi ehlise into zakhe iCV nani izinto ezidingakalayo ngimnyuse ngaleso sikhathi. Ukumnyusa kwami la safike saba nesikhathi sokuthi sixoxe and ukuxoxa kwethu imini waba nephutha ukuthi ngingamazi isimayelana nabantu bami. Nami sengikule mood yokuthi cha lo muntu ngendlela esikhuluma ngayo ulimi liyashelela. In fact inkulumo iyaqondana iyahambisana mina naye. No like kwangangifikele emqondweni ukuthi cha ngimtshele cause ngizobe sengiyithele ngabandayo. No like inkulumo yami noSisanda ihamba izifikele lesigaba sokuthi cha ngiyayibona ukuthi iya la engifisa ukuthi iye khona. Angibange ngisapholisa amaseko. Kunalokho ngazizwa ngi-in love nomuntu wesithathu ngaleso sikhathi. Kuyinto engakholakala kodwa i-effect iyiqiniso. Ila ngazizwa khona ngi-in love nomuntu wesithathu okuSisanda. So ukungiqoma kwakhe uSisanda I think ukuthi wangiqoma emva kwesonto engaphusisi ukungiqoma kwakhe. And akukho kuzinsolo ukukhombisa ukuthi cha asibuzana akaze ngize nginike isikhathi sokuthi ngibuze ukuthi unomuntu cha. Kuphela kwaba ukuthi siya connecta ngokwemizwa nangokothando. Ila sathandana khona noSisanda. Ngicabanga ukuthi sasaqede inyanga sindawonye. USisanda umuntu ongayipage ifone yami kuleyo mzuzwana isuke sindawonye naye. So kwafikele esigabeni sokuthi umuntu obona iconversation yami noSisanda uSamke. Uma eyibone ngibuze mayelana nelentombazana uthi ngihlanganiswa yini naye. Ngiphike but iconversation ukuthi no like labantu bayathandana. So leyo conve ithathe yise okuhle kuba ukuthi bayam inboxa. Yo guys, cela ungaqhubeki nale ndaba. Ngiyabonga.